siyawukuphumsore shuta kwanwe siyawukuphumsore wala siyawukuphumsore shuta kwanwe siyawukuphumsore. Uhlaleleni ungangeni kule channel ephethe izindaba ezishisayo. Igama lami nguVusi Mavusana kwi-channel ehamba phambili uMkhanyakude TV. Iposti yegcwamelisha ibuyisa ithemba ke kuma Red Nation nesizwe sonke sikaMaskandi ke laphana wengane zakwethu ngenkathi ephusha lo mcimbi ke laphana ephejini lakhe ikhuphukane zakho esho ukuthi sekusele 3 days ma Red Nation amabombo siwabhekise eThekwini ke wengane zakwethu. Lokhu kuvezele abantu abaningi ke wengane zakwethu ukuthi uMthandeni usebuyile ke laphana wengane zakwethu usephusha kanye nabo bonke oMaskandi ke laphana wengane zakwethu njengoba esewupromotha ke ngamandla lo mcimbi ephinde promotha ke neqembu lakhe ke laphana elu number 1 ke elizovala umcimbi ke laphana wengane zakwethu before kudlale abaculi abakhompithayo ke laphana wengane zakwethu. Mina ngiyafisa ke ukwazi ukuthi wena ngabe kuthini owakho ukuphawula ngalolu daba. Ake sidibane laphana kwi-comment section ngizwe uvo lwakho ukuthi wena ngabe kuthini owakho ukuphawula. Mawumusha ngiyacela wenze okulungile ke cinezela subscribe cinezela nebell ukuze uzothola ama notification njalo masiposta ivideo nje si channel. Siyabonga.